nesiphiwo. Sometimes kumele usibeke eceleni isiphiwo. Uthi Nkosi lungisani. Moyo ingcwele. Thank you Jesus. Igama lenkosi malibonga. Hallelujah. Bazalwane, angeke ube namandla ukuzenza ezinye izinto uma kini basahlabela abaphansi nawo uyiphathe kuphasela. Sometimes ungahlanganyeli but imali yakho uyispenda entweni zabantu abaphansi. Angeke ube namandla ukushumayela. Ikhuluma kahle bazalwane. Angeke, ayikhuluma kahle bazalwane. Siyabonga Nkosi Jesu. Angeke usagqoka ibhluku Jesus. ube namandla okuma phambi kwabazali bakho batshele ngoJesu. Ngoba bengakholwa banjalo bayazi ukuthi umuntu wesifazane akagqoki ibhluku. Moyo ingcwele. Jesus. Ukholwa kwenza ukuthi noma eruji boyithanda. Uyiyeke. Jesus. Angeke ulishumayele kahle usafaka inkopho ezinde. Okuyisayini ama-devil worshippers. Esibona thina ngathi into enhle. Uhle. Kuyathandeka. Jesus. Kusenza sibe bahle. Awukho muhle ngamashiya made. I'm so glad la akukho oyenzayo leyo nto. Sishayeleni izandla. Oh, hallelujah. Jesus, hallelujah. Jesus. Angeke ushumayele kahle. Ugqoka izinto ezikurivelayo. Amen bazalwane. Jesus. Ngiyakhuluma bazalwane. Ngiyaphenduka abantu. Sishiya impilo endala. That's why abazalwane bayakholwa bahambe babhaphathiswe. Bangashintshanga indlela zabo. Baqhubeke baphile leyo mpilo leyo. Uma usumdala iyobamba leyo nto. Yokwenza njani? Yobamba usumdala. Yabona ubuqili kubamba umuntu esethi ngiphumelele. Ukubambe kuthi ngqi. Neqiniso olubalekelayo lokubamba usumdala. Nengane zakho zikutshela ukuthi angithi wena mama uyakwenza. Uthi thina why uthi thina singakwenzi? Ngoba akakwazi umuntu ukuthi abheme ugwayi. Ayotshela ingane zakhe ukuthi zingabhemi. Akakwazi umuntu ukuthi aphuze atshele ingane zakhe ukuthi zingaphuze. Angeke sibe namandla ukuyikhuza ingane zethu uma siphila njengaso. Jesus. Jesus. Ezinye zezinto esivumela empilweni yethu is because of inzuzo esitholayo. Amadodana kaSamuel athengisa ngezahlulelo because of reward. Kunabantu phakathi kwethu abadayisa ngeqiniso because of reward. I don't care ukuthi reward enjani. Ngoba ama-reward ahlukile. Khona into ayitholayo ukuze athengise ngeqiniso. Igama lenkosi malibonga. Asibuyelene ku-gospel yakudala. Ukuze uma sesibadala sikhulele evangelini. Kule nkathi esiphila kuzo sikume simele ngenyawo. It's very less ukuthi uthole isalukazi esikholwayo.